Uright wena. Uma kufanele uze kumina uface izinto kufanele uyiface, uzenza into egulayo. Wena uright wena. Musa ukucasha ngokugula. Uyaphila njengoba umbona njena. Ngenxa yokuthi kuneswa na umuntu o-delusional. Ngeke ngiye lapho because ngeke uthathe ukuthi ngiyagula noma ngigula. No, uyaphila. Okay, ngiyaphila. Ngiyacela ke ukuthi going forward yonke lenye i-chapter siyivale. Siyivale ngokuthini? Ungaxolisile. Angakunyathela namhlanje. Kusasa kutshela ukuthi akaphile kwi-past kodwa ebekunyathelile izolo. So umuntu onjalo-ke angimazi ukuthi nimbiza ngomuntu wangani. Okay, mafuna ngixolise. No, awusiboni isidingo. Kwakufuze ukwenze ngalesiya No, sikhathi. ngangeke ngikwenze ngaleso. No, namanje kufuze ngabe uyakwenza. Manje kufanele uze utshelwe yimina. Never. Angisiboni isidingo sokuthi fanele ngixolise ngoba noma ngingaxolisa uma yena usazokubamba athi waxolisa ngoba kusho mina.